Dola Ba wena. ngiyacela dola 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 Awubambe, dola ngiyacela awubambe, mfethu dola awubambe. ngiyacela Kwaqa mfethu. bu! Dola ngiyacela mfethu. Sawubona Sam. Njani? Lapho nami. Mana ungibizeleni la? Ah, bengibize ukuthi phela mfethu asacela ngalungisela ngadaba esikhuluma ngale. Wacela enze njani? Oh, angithi nje uyazi nawe ukuthi yilo muntu lo othusayo. Ah, phela ngithusi kunina nje. Niyabantu besifazane ngiphatha kahle. Yabo nje njengekati iphatha ingane yakhe. Mina yezwa so ngiphatha kahle. Yabo usho-ke. Njengoba kubani sulungisa kanjani ngoba phela ikhekhe kumele ngilitholile ikhekhe. Phela ngekhekhe mina. Ha, uyazi nje nawe ukuthi ngiyamtshela nomngane wakho. So ngifihlele ngeze bone. Kanjani? Kahle. Oh, ayi kodwa ayi namhlanje. Okwamanje nganginukiss. Anginankinga usho itshweni musho kanjani. Hey! Uma Ehe, uthi uma ke esitolo manje. Ehe, ney'ngane zala asaqhamuki. Eyi, sorry madoda. Eyi. Phew. Hhayi. Ase ngirelaxe kancane mhlawumbe khona ezoqhamuka. Eyi, eish. Hey, game over nkabi yami. Eh. Awushayise la phela mfethu. Eh. Uyaphila? Eh, Ngazoke. Hayi mfethu ngisacela phela ungithe ama-cheese phela lapha mfethu. ngiyazi mina ngithunywa ngemali. Hawu mfethu angikwazi lokho manje. Ayi, Hawu uyo- sewukahle ugijime phela. Hawu, unayo imali kuqala? Nginemali le engizokuthuma ngayo nginayo le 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 engizokukhokhela ngayo. Ayi, okay. Okwanamhlanje kuphela. Kulungile nkabi yami sure. Ngazoke. Hey. Ungasapheli ungithume ngana nganga unganayo imali. Kulungile nkabi yami, kulungile nkabi yami. Usale. Ngiyakubamba. Eh, sathunywa ngemali nganizala. Thixo. Ya mfethu sihambile ngempela manje isikhathi mfethu ubhuti uDola mfethu. Eh angimazi yazi lo Mfethu. mjita mfethu. Sikhulume kahle izothi la hlala ngo-12. Ngathiwa mfethu ubhizi nayintombi yakhe la mfethu. Ya. Lo mjita mfethu intombi yakhe sibona isicefe. Naye into enothama nesicefe langicasula ke manje ngoba yena izolo ubeseshaya idola ngenxa yentombi yakhe. Kumele Ubona ayiyeke. isicefe. Ish. Nayi le ndoda. Isikhathi sokufika lesi Hayi baba akusizona isikhathi sokufika bengisalanda nayo ingqwele. awumancane. Umasaka ubani? Impuphu, impuphu akiphi? Mana bafo. Ungangibizi ngomasaka brazo. Okuzo umasaka wakho ukuthi aqale ukuhlonipha kancane. Ahloniphe lo mfana. Uzothinteka. Uyazi Speech ukuthi lesi. ngoba eyedwa kanje ekanibhanqa noba uthi ungabi indaba zalutho. Ha, konke zona. Mina ngizothi shiya lesi sibhamu phansi manje sinje. Expert spam. Wena shiya isibhamu phansi manje sinje. Noba uthumi. Usungidakile wena mfana. Shiya isibhamu phansi wena manje. Usungidakile wena. Yazini wena Doli, ngiyakubona into yakho wena, yazi. Into yakho yentombi yakho na le sikwenza ukuthi angazi ukwenza yini, ngathi ukwenza ube le. Tshena. So kumele uyeke into yokutata amantombazane yeka. Ukuthi sesiyishima sesiyiso ishima ngoba siyathanda. Uba sithanga bakasashela. Ngoba siyafuna ukuqina sibe amadoda. Ya, nazo-ke. Gcwale. Ha. Yaqina niye bamadoda. Yeka kuba yi-28 wena man. Itsotsini. Hey. Ayeyeyeye. So la sikhulumeni izinto ezisile nje. Angazi into yakho ithini. Izojola izojola la. wena ke ke. Yeah, Fakaza uthule. ufakaza Uzothola idwangula. Ekuseyi wedola. Wena wasikhulumisa ngani? La into serious. Ngiyabuza. Into yakho izojola noma izojoin? Uzosijoyina. Uyosijoyina la. Ndoda uthembekile? Angithembekile baba. Singenza kanjani ukuthi sikukholwe ukuthi ngabe ngempela ngempela uthi uthembekile? Eh. Wena ufuna ukwenza njani? Yazini. Ukushaya imishini eyodwa. Ushele ibuko lezi laphansi. Wenzakalani la Themba? Hawu. Wait. Bengithi intombi yakho mfethu ngizama ukuthi ngiyitheste ukiss ngibuze ukuthi ukissing Test to test. Kwenzeka lutho. ngibuze ukissing kusamnandi nje mfethu. Ngifuna ukuthi ukissing kusamnandi nje kissing. Mfethu, usungihlanyisa. Wena, hlehla. Test ukiss ngentombi yami wena. Cha cha mfethu. Eh? Cha mfethu. Test ukiss ngentombi yami. Cha mfethu. Uthi cha ini? Eish. Wait, bengithi mfethu ngizama ukuthi ngikwazi ukuthi ngilokhu nje la. Lokhu uze ini? Awukuzwanga Ngithe. lento yakho. Eh? Uthi ngikutheste bese. Awukuzwanga lento yakho. Usungikhomba kanje manje ngenze njani? Awukuzwanga lento yakho. Usungikhomba kanje ngenze njani manje? Ngikhomba ngesibhamu. Themba ungihlanyise. Ngenze njani ngikhomba Yes. ngesibhamu? Yes, ungihlanyise mina Themba. Ngenze njani Yes. ngikhomba ngesibhamu? baba? Yes, Themba. Ungihlanyise mina. Yes. Wena, uhamba uthesta ukiss noThemba la. Cha, Themba ngiyaxolisa. Akwenzanga lutho lana. Ubani islim phathi wami nawe? Ngiyaxolisa ke. Manje Mameshana. Wangixoshisa ibuko manje kwenzakalani la? Shuthi akuthembekile lokho yabo. Ya kuthembakele. Hayi Awusikhulumele. mane, eh, Awu. wangixoshisa ibuko kwenzakalani la? Layelani lana-ke. Intwana yami le izongena la edruphini. Nithanda ningathandi. Ngeke sizwe ngani. Yazini ntwana yami. Simnike isikhundla sure yes. Ubheke ngohamba isikhathi. Uthi ubaba azobe ikhala la kuthini. Ya ya siphumeni ke lapho ke. So manje ke la into bemisikhuluma ukuthi mesi upgrade ukuthi manje mesento uthi ubambe inkunzi enganeni. Mizigileni emzini manje. Ya nazo-ke Uma uthi siphume ney'ngubo siphume ney'ngubo. Asiphuma nami oshisi siphume noshisi. Manje njengamanje ibhamu ziwu-two ngisifuni mina. Sebenza ngezandla. Siyakwazi nje. Ku-obvious-ke vele ublack man ngowami. And ngeke ngisho. Asithembe mfowami. Manje anisho. Siyanikosha i-hairstyle yokuqala. Yazini anginasikhathi sonke neso. Into engayenza njengamanje ukuthi njengamanje ekhona ihlasela. Awusulayini lo kusasa. Awe awe kuhamba kanjani la? Sabhoreka nje kwenze njani? Angibhorekile Themba. Ya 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 ya. Bambiza uThemba mshaye waso. Amshaye waso bese konakele manje. Awu. Kodwa ekuphathele wona ke lazi. Yini le bafo? Ngathi uze nendaba ezimnandi bafo. Eyi, Awuvala amehlo surprise le. Sungavula ke. Hayi bo. Bafo yonke engiphathele yona le. Iyona le ikhenge. Hlola le. Bafo yonke engiphathele yona le. Iyona. Angisebenzi bafo angisebenzisi le nto mina. Namhlanje uyisebenzisa ke lento namhlanje. Ish. Yangicika bafo. Thatha me. Hayi bo Themba wena. Uzame konke. Hawu Sithendo urazi. Hawu indaba manje Sithendo ngoba phela ngithi ngixolisile nje. Uhlwa nami phansi mfethu. Hawu Sithendo ngiyaxolisa nje futhi kwesibili. Buka la. Kokuqala laphana mina noThemba ayikho into engiyenzile mina naye. Ngithi kuba ngifika ngibizokwenzela. Cha Sithendo. Ngiyaxolisa-ke Sithendo. Hawu indaba manje awungixoleli noma kwenzakalani ngawe? Awungixoleli? Ngixolile. Ngobani Sithendo? Mama nje ngikwazi ukuqhubeka ngisho nomuntu owenza kanje. Shuthi phela wena uthembakele. Or mina angithembakele mina Sithendo. Kuba uthembakele bungeke kuye noThemba lapha niyoqabulana. Basimxolisile nje Sithendo. Eish. Manje kawusho vele noThemba lento nijwayele ukuyenza lento yenu noma vele bokuqala. Cha, asijwayele ukuyenza le nto lena nje. Ngichazile ngaphambili ngathi le nto leya angiyazi naleya nto. Angenzanga lutho mina Nkosi yami noThemba. Futhi-ke usungaqhubeka uhambe uThemba niyoqabulana-ke mina phansi. Hawu thi ngiyaxolisa nje. Ihe lo mshana lona akasabuyi ngani manje? Yo, angilambile kanje. Awunango. Hey game off. Eh malume, uvaliwe itolo. Kanjani manje? Angithi le ndaba yokuxosha amakutshukutshu. We. Bese ngikhohliwe cabanga ke mfethu. Awuzamanga laba bomzulu laba. Ayi. Angizamanga ke lapha. We kulungile ke mfethu. Ayi mama malume. Ngoba vele angisathenganga ama-chips, sala sokuthatha lo 2 rand. Kanjani manje kayama? Ungithumile malume, anguthathe lo 2 rand. Ayabo wena. Aze kusona sigebanyana nalokho. Hayi angisona isigebengu malume, anguthathe lo 2 rand. Kulungile nkabi yami, ungawuthatha. Usungasala. Usonza ukubona. Eh. Eh, sengani. Mane bafethu mane. La yoshaya imishini besibe noplan yabo. So uplan njengoba niphethe ibhamu ninoqala nizongena yabo. Maningena omunye ungena ngekhishi omunye ungena ngapha nge-back door enye yabo. Yabo. I-back door enye lapha ise-dining ke bafethu yabo into ey'kanjalo. So makungena nina niyadlalisa wonke umuntu thina siyaqhamuthushuka-ke bafethu. Maqhamuthushuka sibheke uplastic sifake ingubo. Yes, faka ingubo ibhelasi yakucova lokho. Yeah. Ungakushijaheli kakhulu kwama-microwave into ey'kanjalo niyishilele. Xa Lokho Mashise sikwenza mase sithole ingubo. nemoto. Dosolwami sithwele nemoto mfethu, yazini. Sinyakazini. Mishini ithi uqala njalo le. Etsotsini. Dankie Zisho. majobela. Awe Sithanda, Hamba kanjani sethu futhi? kuhamba kahle. Eyi, sevele kwenzeka inkinga namhlanje. Kwenzakaleni manje? Eyi, akuyena yini lo mjido lo ngimfica ufuna ukuqabulana nentombi yami la. Ubani? UThemba, Uthemba. Intombi yakho uba ulokhu uzwa Amanda? yona yodwa mfethu ayikho phela enye. Hey, butani leyo? Into yanamhlanje nje mhlampe emva kwa 2 hours. Hayibo. Akazi nami ngibonile lo mfana cabanga. Khona namhlanje. Bethi ngeza amajazi wawanqaba. Wanqabelani manje futhi amajazi? Angazi, angazi ukuthi wanqabelani lo mfana lo. Anamana uyawuthanda uBrown lo mfana. Ngithi ufuna khona lokhu uthelela iy'ntombi zethu ngezifo. Angazi noma lo mfana lo mhlawumbe ufuna induku ivele simxebule ngenduku mhlawumbe uzoba right angazi. Kulo muthi awudlayo umhlengisayo ngeke. Nasimncishe lo muthi bese simfaka isibhaxu. Qinisile lapho. Qinisile. Manje ubona senze kanjani? Siyakuyena manje. Noma sithi umdresele kancane. Asimdresele kancane yabo. Nami ngisanga la esitolo yabo. Hey, nami ngisafuna ukuya la endlini ngeke. Hey, Ngiyakubona fana unyanyile. hey, gcina sengenza into ey'bhedayo. Hey, ngizokubona. Sure. Yey nkabi yami, izolo ngihlala nenkinga la. Ngithi uma umshana esitolo bathini bani u-game over. Uma ngimthuma uthi yena la mfethu uthunywa ngemali. Ngithi hayibo kanjani manje mfethu? Uthi hhayi yena uthunywa ngemali. Ngithi hey ngani zala mfethu sezathunywa ngemali. Hhe. Ngakho ubani ubani u-game over. Hhayi kanye iyagoloza imali iyagoloza yangane le impela. Yagoloza futhi indaba hayi indaba yokudlala. Eyi. Ya nkabi yami vele ugame over la uthunywa ngemali nje. Mthetho wakhe nje lokho. Uthunywa ngemali la ugame over nje. Oh shuthi yini laba abantu enivume ngani sithi ingane ithunyelwe ngemali. Shuthi yinini. Kulungile kodwa awusekhona mina. Kuzobe ngane izishayo ngane lezi. Shawe. Ngoba ingane mfethu uthola mfethu isibhema mfethu. Ngenxa yokuthi sinemali le siyabapha ngenhliziyo ukuthi hayi hamba uthenga ama-chips guqiqi ibone siyabhema ngayo uthenga ugwayi uyifice seyishuka ngempela seyishuka seyithe seyishuka impela le emakutshukutshweni ezinye futhi azinamahloni uyibona seyishuka nje phambi kwethu siyahamba azinamahloni ziyashunqisa ngane lezi yanginyanyisa kodwa nkabi yami bangiphethe wena-ke soyiqondisa ngane soyiqondisa elishawe nje seziyashawa. Uyelele mama, uyelele mama, yeah. Uyelele mama, uyelele mama, yeah. Uyelele Hayibo sorry. Kancane. Ngathi ungangisheshela sona isikhathi siyahamba isikhathi yazi. Hayi hayi ngijwayeli kabi. Tato, Ya, unjani? ngiyaphila. Ngibizeleni la? Bengizokutshela ukuthi lento le besiyenza iyaphela namhlanje. Hawu mfethu, Ungathi awufethu. hawu ngobani? Uyayazi into eyenze kumina. Ngeke ngikwazi ukuxolela ngale nto osuyenzile. Dola ngento encane nje i-mistake. Hayi akusiyona i-mistake. le. Dola mfethu ngizothini kwabangani bami? Ngizothini nasekhaya futhi? Ungakhuluma Dola akaze ungicabangela. Ungakhuluma konke ofuna ukukhuluma kwabangani bakho nami. Salayo. Mina sengizoyiqhubela impilo yami nomunye umuntu. Dola ngizosala nobani-ke mina? Kuyokusiza na ukuthi uthole wakho umuntu ozoqhubeka naye impilo. Dola nje kuyo yonke into uwena ongisizayo. Uba futhi ozongisiza omunye. Dola Angiphiki. ngiyaxolisa mfethu. Angiphiki. Ngiyakusiza. Ngikwenzele zonke izinto oy'dingayo. And futhi wena ngathi bese ngiyisensa lento othi izoyenzakala. Lungile. Ya kumele ishawe inkabi yampela ingane Kumele izoqonda. ishawe. Hey ingane engathunywa ngemali nje. Yabo lo game over. So ingane la isancane isengaqonda. Ishawe nje. Qhuza ngey'mpama nje. Ishawe. Asingashawa vele ngane le. Hayi ingane nje. Ave isuke nje inezimali ihambe nayo. Iyothenga yona. Hayi thenga ugwayi futhi kunjalo. Ugwayi thenga ugwayi. Into engicasulayo thenga ugwayi. Yes yes. Anginyanyise ngane lezi. Yebo ishawe nje. Ishawe. And futhi ziyathanda ukuripota ema-police station. Zikureport. And na amaphoyisa lavo lafika awabuzi akusakufake akufake khulutho. Kanti awaziyo le ngane le eyisayo. Ziyeyisa, ziyabhema, ziya nabazali zigcine nje abazali mase ziqalekile zifuna ugwayi la. Kumele ishawe nje ibhadi. Ingane ingane zamanje manje sezathi sezathemba amaphoyisa ngiyakhuluma. Themba amaphoyisa. Ziyawathemba ngempela. Kanti abazi amaphoyisa ziyayivuna ngane lezi. Ziyayivuna. Unjani? Ngiyaphila kanjani? Hayi nami ngiyaphila. Angahlala phansi. Yeah. Lapha ngoba sikhuluma sacela ukwazi igama ukuthi uba igama lakho. Nguluyanda Lwana sibongo? kwaGumede. Hayi mina nguThemba sibongo akaMchunu. Ya emi ngibuka wena ngibuka nama-lips akho. Okusho khona nekhekhe kusho ukuthi limnandi ikhekhe. Ama-lips akho mahle ayizwa leyo nto. Hayi buthini manje bhuti wami? Hawu ngisho ngithi ngisho ukuthi nekhekhe onalo lisho limnandi ngisho ngibuka ama-lips akho onawo ukuthi amnandi. Kona sifike nini vele lapho? Sifike nini nje ungibizela kona lokho? Ngisebenza ngekhekhe phela mina sisi wami ungazi yini? Dola besicela ungixolela mfethu. Ngikwazi ukuxolela. Dola ngiyakucela mfethu. Ngizoyenza noma yini ke ukuthi sikhohle lento leya. Ngiyakucela Dola. No ngangicela uzoguqa. Dola yazi wena. Iyodwa mina into engizokutshela yona. Ukuthi ngeke ngikuxolele. Dola thanda ngadlala into eshoyo. Usho ukuthi mina ngasuka le ekhaya ngize la kuwena. Ngizoli kuzodlala nje. Lalela. Into efuna ukuthi engifuna ukuthi ungisize ngayo. Ukuthi ngingaphinde ngizwe ukhuluma ngegama lami kwabangani bakho. Ngoba ngathi ngezwa. Ngizodila nawe nalo muntu ozobe usujola naye. Akekho umuntu engizobe ngijola naye. Hhayi-ke shuthi good luck ke. Ngoba mina khona sengimtholile. Ubani loyo Dola? Akudingeki wena. Usale kahle. Bye bye Dola. Ikhekhe. Ikhekhe ngisebenza ngekhekhe mina. Kwakona-ke lolo khekhe uthini bhuti wami co ukhuluma bandla uqonda uthini? Ya ngithi ikhekhe ngisebenza ngalo sisi wami. Awulazi yini ikhekhe? Angila Ufuna ukubona usulibona ikhekhe uthini ikhekhe? mhlambe nalokho bekuzoba ngcono yabo. Lapha engikwaphi ukutshengisa la ikhekhe akumele uliveze obala ikhekhe. Livezwa ngasese ikhekhe hhayi la obala. Hey, yabona nje ethi uma ukuthi bungazazi ukuthi bufuna ukuthini befane ungiyeke yabo. Ahangi noma noma sisamngahangi ngoba nesikhathi siyahamba isikhathi. Ngikhuluma nawe ngiphendula kanje. Eh Sithende. Sithende. Eh, Zethi mfethu usukhona. Ya sengikhona, sengibuya ngakhona esipanini yabo. Wathi awukho la sikwenze njani? Hey, sane stress lento eyenzeka izolo la. Hey. Manje ngicabanga kaningi. Cabanga kaningi, ngicabangani? Angazi noma ngi-right yini, kodwa ngicabanga ukuthi ngihlukane nayo le ngane. Hhayi, angivumi-ke mina. Angivumi leyo nto leyo. Mhm. Ngephutha lilodwa lisofuna ukuthi umyeke lo muntu lo. Eh? Hayi phela inginyanyisile into eyenzeka izolo. Yabo le tshetshe mfethu uthi siwamakhophi nami mfethu anganayo intombi mfethu othembe mfethu intombi engaka. Hey ngizwa kahle leyo. Kodwa mfethu oqa ikembe into yeyintombi mfethu angiyiboni serious. Kodwa futhi naye mfethu intombi into ethi isithunzi. Yeah. Hayi bo imali kancane. Udola lo dabusa nje. Ndoda dephisa ubuso kwenzakalani? Ayo hey baba uzokhuluma phela la. Kwenzakalani? Khuluma ndoda. Amantombazane ahlezi ethi awafani nezinja. Awuchaze kahle mfethu asikuzwa. Hayi sengibone kahle. Iwona amantombazane ezinja. Ha ha ha. Shizwa yini lokho? Ha. Theke namdeni niyalala noThemba cabanga. Yo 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 yo. Hmm. Isu, I'm sorry bra wami. Bakade akutshela ngetheni yakho yazini. Mina futhi anginaso isikhathi sokuyiduduzana nawe yabo. Hayi hayi hayi. Ungayenzi leyo nto leyo. Lungisa izinto wena nalengane le. Mhlawumbe uma iphinda kuyenza into lesungayala-ke yabo. Eyi kodwa ngathi umbono omuhle lo ushoyo. Sazobona kodwa ekuhambeni kwesikhathi. Awushaye la. Eyi ndoda kudleki. Nayizolo nje angidlanga. Ey serious le nto yakho le. Usha ama chips nje awuzuwazi ukwadla. Eyi lutho bafo eyi. Lapho ngizothi uqala ukudla uma sithe kulunga izinto. Angiyakuzwa. Engicabanga nokuhamba mina manje. Kade ngihleli la la. Awungahamba. Iyobonana ngelinye ilanga. Ungawenzi wrong njalo yezwa. Singatholi usuyilengisile lapha. Ya wendoda. Kancane nje. Wena uThemba. Ya mina baba. Ukuthathelaphi ukuthi uhambe nomshana wami uphume endlini yakho? Endlini yami. Eh. Uhlangana apho wena. Ngihlangana lapho ngihlangana la baba. Ngithe uhlangana apho wena. Ngihlangana la baba. Eh baba, ngithe uhlangana apho wena. Ngihlangana la Ubani baba. ungitshena njalo? Eh baba, ngihlangana la. Wena ubani ungitshena Eh njalo? wena ubani ungitshena njalo wena wena.